Namhlanje luyingayizivele ngoba ungqongqoshe kazwelonke uMiss Patricia de Lille, uMinister Patricia de Lille ulapha KwaZulu-Natal, lapha eThekwini ukuzomemezela ngokusemthethweni ukuthi i-Africa Tourism Indaba izoqala lapha eThekwini njengoba ibiyenza eminyakeni engama-30 edlule. Isizathu sokubeze kanje uMinister ukuzogcizelela ukuthi isabuya izokwenzela eThekwini. Amanye amadolobha abeyifuna, Cape Town beyifuna, Gauteng beyifuna, Free State beyifuna njalo njalo. Kodwa sasebenza kanzima ukuthi ngoba sesike saba nalo ithuba lokukhombisa ukuthi sikwazile ukuyenza eminyakeni emihlanu engama-30 edlule. Sinikezwe leli thuba ikakhulukazi ngoba sisesimeni lapho sizama ukuba umnotho waKwaZulu-Natal soqale phansi sofukule kabusha. Sakhumbula kusukela 2021 idubedube zabakhona, kufika ne-COVID, nemvelo izulu lana kwaney'khukhula, disruptor izinto ey'ningi. Ngakho-ke njengoba i-economy erikhavayo, lokho kuzosisiza kakhulu ukusifake umfutho. Zingakanani izivakashi ezilindelekile uma ngabe kuwukuthi i-tourism indaba yilapho esifundazweni saKwaZulu-Natal? Ukuba zibe lapha ku-Africa Tourism Indaba zingaphezulu kwe-10 million ezizokuhlangana lapha e-LCC zifika ihambe. Ayibuki into eyodwa kodwa yilezo nalezo zibuka lowo munca oqondene nazo naleso sigaba naleyo nto eqondene naso, bakwazi ukuthi behlanganiswe ndawonye bakwazi ukusiza.